Cha bafowethu, ake ngibingelele. Mina igama lami nguSigwebo. Igama lami lomsebenzi ebese igama ke engaliqanjwa abazali nguvele empini. Ngizalwa khona lapho kwaKhoza, ngwantombela isibongo. Ekhaya kithi ke kuseNkandla, kodwa ngikhulela khona lapho ubuka. Lapha ke ngifundiswa khona nje inhlonipho nokuphila nabantu. Ngicabanga ukuthi le nkulumo engizoyikhuluma kunabantu abazoyijaja ngendlela yabo. Kwamukelekile futhi lokho ukuthi umuntu ajaje ngendlela afisa ukujaja ngayo. Bakhona-ke abazothi ngithanda ukukhuluma noma ngithanda indaba noma ngifake entweni okungamele ngingene kuyona, noma ngilandela ukukhuluma. Inkulumo yami mayelana nokuhamba kwale nsizwa kaMbatha, ukudubula. Ngibuhlungu kakhulu-ke ngokuhamba kwaloya mnewethu loya, noma kuwumfana nje omncane kimi, kodwa ngokuthi bekuyinsizwa engicathi biyibheke kubo inani ey'ngane, so-ke ngizothi umnewethu. Ngibuhlungu ngokuhamba kwaloya mfo kakhulu emoyeni kakhulu. Ngangokuthi kuthe mangingena iy'ndaba zokuthi akasekho emhlabeni, kushona ngendlela ahambe ngayo, ngizwe nje ngifikelwe ubuhlungu kakhulu. Ngabheka ukuthi kushuthi kuney'ngane manje ey'ngasenababa, kuney'ngane ey'ngasezukuyithola iy'mpahla kaKhisimuzi, kunomama manje ozobe egqoke iy'ngubo angezukukwazi ukuyishintsha ngokuthanda kwakhe kuloKhisimuzi ngoba ilanga lishisa kanje. Kunomuntu manje okumele ebe umfelokazi manje, obeyitshela ukuthi uzobe ehleli mhlawumbe nomyeni wakhe ngoKhisimuzi kumnandi, bekhiphe ney'ngane uma kuwukuthi abantu abajwayele ukukhipha iy'ngane. Kodwa-ke lapha kwaMbatha akusenzekanga lokho. Isizathu-ke sami sokwenza le video esokuthi uDubula ube nebhadi kakhulu. UDubula ube nebhadi, ibhadi uDubula abe nalo, ibhadi lokuba nabangani abangabanganalo iqiniso kuye, ibhadi lokuthi abe nabafowabo abayibiza ngabafowabo, angisho abomndeni, ngisho abantu nje ababizana abambiza ngabafowabo abangabanganalo iqiniso kuye. Ngoba uma ngabe ngempela ngempela unabantu abakuthandayo ababangani bakho nababafowenu, bayakwazi ukukukhuza uma uphambuka. Nasekhaya futhi ngisho abe kuthiwa uyi-breadwinner, uwena owenza yonke into, kodwa uma ngabe unabantu abakuthandayo bayakwazi ukukubonisa bekukhuze futhi uma kunento oyenzayo e-wrong. Ngoba umuntu uma ngabe wenza into e-wrong, ekuncoma ekubiza ngensizwa, kodwa nawe emzweni wakho loo nto uyibone ukuthi wrong, uyazi futhi ukuthi wrong, so engakuthandi lo muntu. Isikhathi esiningi-ke manje into eyenzakalayo kunale app ekhona okuthiwa uTikTok. Ngicabanga ukuthi leya app nomuntu owayivula wayenenhloso ethize ngaleya app, kodwa manje kwenzeka enye inhloso eyenziwa yithina abantu abamnyama ngokuthatha izinto ngewala. UDubula akasekho emhlabeni. Ziningi izinkulumo ezivela ngokuhamba kaDubula. Ziningi izinkulumo ezivela ngokuhamba kaDubula. Ey'nkulumeni ey'vela ngokuhamba kaDubula kunabantu abakhuluma manje engathi bayathi uDubula ubulawe ubani noma ubulawe ubani. Ukukhuluma ngizokuqondisa. Kunabantu abanento yokuthi uDubula ngoba nakho aphambana noMavava, uhambe mhlawumbe ngesandla sikaMavava. Mina uMavava ngiyamazi. Dala uMavava ngimazi. Sengiphilile futhi naye kakhulu. Angimphikeli. Kodwa nginesiqiniseko noma nginayo into ethi emzweni wami uMavava ubengeke abulale uDubula. uDubula exolisile. uMavava uyaphila nabantu. Kuwukuthi abantu abazi uMavava manje nabe bezwe bekhulunywa ngoMavava, bona bamjaja ngendlela yabo abayicabangela yona. Nanokuthi mangabe uzwa igameko zomuntu ebese uzenze ezakho, ugcina usuba neshow yezinto ongazazi. Okungenzeka uDubula ubengalinyazwa abantu uMavava angabazi nabangamazi futhi uMavava, ngoba bafowethu kunento okumele siyikhulume leyo, ukuthi lento ya TikTok yokuthi umuntu athuke bonke abantu, umuntu uma ebhala kwi-comment umthuke ungamazi, ungaze uhlangane naye. Bafowethu, leya nto izobaqeda abafowethu kakhulu, izobaqeda abafowethu kakhulu leya nto leyana. And okubuhlungu kakhulu njengamanje, abantu ababhizi abaveza igama likaMavava kule nkulumo, iy'ngane ey'ncane ey'ngamazi naMavava loyo, ey'gcina ukumbona emafonini. Ngisho bekuthiwa bafowethu uMavava ke niyamthanda, awukwazi kodwa ukuthi umuntu umthande ukuthi umfake enkingeni ngokukhuluma kwakho, umandisele izitha phezu kwezitha nazo ongazazi, uyabo. Okungenzeka futhi ukuthi kunabantu abangazwani noMavava abathola ithuba lokumcindezela ngokwenza lento. Lento fanele siyibheke ngamehlo onke bafowethu. Asikhuleni sibe badala, masinganakele sizophela. Okubuhlungu kakhulu into edathi ngikhulume ngalento ukuthi ukukhuluma okuningi ebekuye kuvele ngoDubula nabafethu aphila nabo, bekuthi bakukhulunywa bebengahlali bengaliveza igama labaculi bakamaskandi. Yiyo-ke lento edala ukuthi-ke ngiveze ukukhuluma mina njengomculo, ngoba umculo kudala wawenzela ukuthi uma umculo ukwazi ukukhuza izimpi endaweni, ukwazi ukududuza abalahlekelwe, ukwazi futhi ukuncoma kwabenza kahle. Kodwa njengamanje